Yiso leso sikhathi nakanjani ayigeji usiteteleka uzophaka. Angikubingelele mbukeli lapho ngasekhaya, bingelele usiteteleka intokazi yaKaNdlovu phansi eMelmoti esigodini sendawo zeGudu phela. Ngikubingelele bukhoma lisiteteleka media uhlelo yingonyuluka. Namhlanje sithatha uhambo sibheka oLundi emndenini wakwaGoqo la isiyoza ukuthi konakelephi kulomndeni, singenza kanjani futhi ukuthi siwulungise siye phambili. Okwakho ukuthi ungasayindawo usho kanye nami uthi asambe mbukeli. Igama lami ngiyositeteleka ngokaNdlovu Sibongo khaya kuseMelmoti kodwa ngokomsebenzi ngisuka eThekwini. Ngoba ngangazi umsebenzi wami ke kube ukuzoba indlebe noma ukuzozwa la okusuke emndenini kukhona ungaboni ngasebe noma kufise ukuthenini kube khona izimpendulo ezithile eziba khona. Oke ukuthi ke uma kuwukuthi ninenkinga ethi ayifane naleyo nibe senimbiza kusiteteleka ukuthi sicela uzosilalela noma uzosizwisa noma uzosisiza ekutheni sikwazi ukubona ngendlela abanye abangaboni ngayo. Sidlule enkulumeni ethile uma kumele kuxolelwane kugcile kuxolelwe noma kuwukuthi kudinga ukuthi kube njalo. Uma kuwukuthi kunezinto ezithile kumele zenzeke emva kwalokho zikwazi futhi ukuthi zenzeke. Ngifike ngilaleleke nginemibuzo ebakhona kulingana engizocela ukuthi uma kuwukuthi ubuzeke umbuzo ngicela ukuthi ungabalekeli ungiphendule nje straight mangibuza ukuthi indlela ephuma edolobheni usuka la iyaphi noma uphuma ngaphi uma ufuna edolobheni. Angifisi mhlambe ukuthi ugcine ukuthi hayi ushona lapha phansi emfuleni uhlangane nomuca indlela lesisephuma edolobheni phumbelela phezulu. Mawufika phezulu hlangana nesitolo sokuthi emva kwesitolo naso isikole ukhuphuka straight uzofika edolobheni. Inkulumo yethu ukuze izoqonda singayibalekela izinto ngoba azilungi izinto uma sizoyibhala noma sizoyibalekela sizosaba ukukhuluma ngazo. So njengomuntu uhozile noma ulethiwe la ekhaya nami ngizofisa ukuzwa kanye nabanye kube khona uzodlalela udaba ukuthi cha into eyinkinga la inkinga kuze kube kufika la. Manginombuzo ngizobe ngiyabuza lapho nalapho sikwazi ukuthi siqhubeke sephambili. Angazi noma lokho engikuchazayo kuzwakele yini. Amsali kukhona phela imsolo elizwe kangayi. Kukhona khona la. Nangithi uyageza ngeke. Kade uyile lapho. Ngibingelela sisiteteleko umndeni wami ngihleli nawo la. Emini ngibhalele usiteteleko ufuna izongisiza. Kunenkulumo la eshayisanayo mangabe sikhuluma asizwani. Ngifisa usiteteleko engisize engikhiphisa ingonyuluka yala ekhaya eyenzeka. Ukwenzeka kwayo isisidalela inkinga njengamanje. Eziningi inkinga engicabanga ukuthi isazobaleka ezinye. Sisiteteleka kunobhoti enimlamayo sisi wami, ubhuti wami, imina, usisi umagcina wasekhaya la. Uma shuthi ukusuka kwendaba sasakhe enkandla. Ukusuka kwendaba usisi wami baxabana nobhuti bebanga inkomo ezayishuma. Kwasuka lapho indaba yazi yafika ekutheni inkomo seyiyadayiswa. Omunye idayisela ngesayidi lakhe nomunye idayisela ngesayidi lakhe. Ukusuka lapho bebangile wayithatha ubhuti ezayisela ezinye wayihambisa kumalume wasekhakoma wathi cela mgadela. Kumgadela kwakhe lezo nkomo wayilandela usisi. Wafika wathatha khona enye yazo la leyo wabonakala kiyo
wathatha naye ingane kumagcino wasekhaya wahamba naye beyoyithatha le wayoyidayisa. Emva kwalokho usisi wayekade wayelotsholwe kwaNtombela. Ukulotsholwa kwakhe umkhwena wakhe behlukana ngokuthi usethatha omunye uMsibali. Kwaba nengxabano yalapho ngangokuba ubhuti baxabana ekhaya waze wathi ubhuti akahambe emzini wakhe ngoba vele uphelile. Lokwaze kwabuyisana enkantolo. Bathi mangabe bephikisana lapho wanqaba yena wathi lutho akayi uyogana ufuna ukuphuma ngodwendwe lakhe la ekhaya ngoba ulotsholiwe. Badlula-ke lokho-ke wagcine ehamba ekhaya ehamba noSibali lo omusha. Wangishiya ngedwa ekhaya, wangishiya ney'ngane. Iy'ngane zakhe ngicabanga ukuthi wangishiya nazo zaziwu-4. Wathatha enye yayisancanyana ikhona naye noma ingekho la. Wathatha lo wakwethu wahamba naye wahlala entumeni. Ngabe sengithola umuntu engangizwana naye owangitshela ukuthi uzoze ngithathe uyongibeka laba khona. Sahamba saya entumeni. Masifika entumeni ngamfica. Ngathi mangimfica lapho wangimukela nje kahle kwaphila. Ngabuyela emuva. Ngathatha wanginikeza imali yokuthenga ukudla ngathenga wabuya wazothatha ingane. Angisazi ukuthi yona kuyiyuphi eyazi yagcina. Uma wakho wagcinela ndaba ayigcinile. Wagcinela ndaba ayigcinile entumeni. Owagcina nje imlando ekugcineni ngize nami ngithathe ekhaya uba amazi noma ekhaya akusazeki-ke lapho wagcina imlando ngase ngigcina nami sengilandela. Mangifika la isafika waqala eseqala ukwakha wathi useyakha la. Mangibuza ngithi mina lena wathi yena yangisafunda ukubela ngenxa yokuthi sasivele silandela yena ngoba wayena wayemdala. Sathi masafike sahlala-ke sakwaqhubeka kwakhiwa. Wakha sathi masihleli sithina naye singenalo uzwane kahle. Nje noma ngakuthiwa uzwane nje lokuthi ungabe serious kodwa nje kube nalokho ukuthi enhlizweni kuyezwela. Uyabona nje umuntu ekuhlaphaza ngagcina ngithola umuntu engithandana naye. Ngahamba ngayohlala naye. Kuhlala kwami naye ngakhulelwa ngazala ingane. Eminyakeni noma ngingisazi ukuthi kwase kudlula isikhathi esingakanani ngihleli lapho yena usehleli ngingakayi kulo muntu lengithandana naye. Kwafika umalume ngani umalume ngesikhathi sengisamba lenkandla wayeboshiwe. Mangabe sesila entumeni naye inkathi wathi efika la emakhaya inkandla sifica singekho wabuza mhlambe komunye umndeni noma komakhelwane ukuthi hayi sesinga esho. Sabona eqhamuka. Nganginengane nganginale yangane ngiphethe wabonwa yimi eqhamuka ngasehlathini. Ngambukisisa ukuthi ngabe ubani ngoba sasikade sagcinana. Hayi waqhamuka wafika. Mayifika wafika naye futhi ngabona ngathi uyemukeleka futhi siyahlala. Waba nombuzo naye uthi awusenakhela. Waphendula usisi wathi yes esakhela. Hayi kwangathi kuyahlaliswana mina-ke ngase ngisuka-ke ngayo zolezi ngabanyama iy'ngane ngishoyo ngahamba ngayohlala nengane yami le engingangithole khona umntwana leso thizini. Wathi efika-ke ubhuti-ke isikhashana esahleli wasewele ezakini lo muntu engangihleli ngini la engangithanda khona. Wafika wangibuza wathi wephile lo yamuzo wakhiwe lapha lo waphi. Waqala wangibuza ukuthi uxoshwe yini ekhaya. Ngathi mina akuhlaliseki akuhlaleki naloya muntu kahle akuhlaleki. Wasesethi nami ngiyabona. Wathi yaze bengucabanga bengicathi sifuna indawo. Sengikhulumile nobaba kaMthembu. Ngathi mina mawukhulume nobaba kaMthembu uvumile nipho. Wathi yena uvumile. Ngase ngithi mina sokwakha ngani ngoba phela mina ngiyasebenza noma sengiqamlelile ngeqa lapho ngangikade ngithola lo mntwana nje vele ngiyasebenza. Ngoba imile engisebenzayo sokwenza kanjani ngathi ngifunela nami. Ngathi mina okay wabuyela yena wayohlala. Mina ngaqhubeka ngahlala kubo kwengane. Angeke ngisisho isikhathi esaqhubekayo futhi kwaqhubeka isikhashana behleli kodwa ngide ngizwe ukuthi akuhlaliswele kahle. Okay. Kwathi egemini leyokugcina
yokuhamba kwakhe-ke ubafo kwaba ukuthi ngisacela ithuli Ngafuna isitifiketi lapho nemoshaya sikwazi ukuphi. Kuyafuneka la kamasipala isitifiketi. Angikwazi akaze okay Uma sicinile kuba envelope brown. Yini ukuthi lo magcini lezo kade kufuneka le ufuna okuncane umagcini khona phezulu. Sifuna yimo inesitifiketi nepasi kuyafuneka kamasipala. Hamba ungagcinile noma uba khona into ozoyihandlisha leyo ndaba. Mama ethana. Nangu sifundela siqhubeke. Hamba before usenzele sakhe. Uma amsokubona ngifone ufonele phansi kube ukhona lokho ngaphansi. Yeah-ke kule game-ke sekufike egemini yokuthi umalume-ke ezelimali lapha okwakuhlala khona umalume emzini la kwakuthiwa isekhaya khona umalume uhleli khona ngithi hleli nangu wayesehlakaniphile nana into noMzini Magcini wasekhaya mina ngangingekho ngihlala ubongingane ngezwe kuthiwa angizwanga kangitshelanga yena kodwa ngabe sengizwa ukuthi uShezi indoda yakhe lena yesegcinile yayizolobola ngathi ke ngafika kodwa ngafika emva kwesiduma angizanga kule game yokuthi thiwa kuzolotsholwa kwakukhona umamncane olamana nomama nomyeni wakhe kukhona ugogo owale nkandle emanqweni wayeumakhelwane ukaMajola engikukhumbulayo ngisazi-ke nobani nomunye ubhutile owayengwakaZulu khona eduzane kwala eSasafeld Thushi uzolobola engakuzwayo ngezwa kuthiwa umalume angazi wathi ufuna utshwala noma wathunywa utshwala kwathiwa kayokho utshwala kwenyini wahamba nengane ophelezelwa umshana wakhe eyokhutshwala kwenyini kuthiwa wathi ebuya ngazi noma wabeka noma waseyaphuma esethi ufuna amanzi okugeza wathi ngizocela ukuthi usithetele kumlale kahle into esengikhuluma manje ngangingekho uzochaza wayekhona ngikhuluma into engangisengingekho mina kuthiwa-ke wathi maye bekutshwala waphuma angazi-ke noma wacela amanzi okuhlamba noma waphuza ngazi wathi maye ethi uyaphuma noma uyangena ekhishini kwanomuntu oqhamukayo wamshaya maye mshaya akafanga ngaleso sikhathi wabe engazi noma eteba noma enzani waseyasondela usisi wakhe lo Magcini wasekhaya ngathi uyambamba kuthiwa endlini ababehlangene kiyo ngoba phela kwakumnandi kubuswa de kuzolotsholwa ngithi leyo ndaba ababehleli kuthiwa kwake kwathatha isikhashana kungaphumi umuntu kodwa ade kuqhuma isibhamu egcekeni kwathatha isikhashana ukuphuma kwabo kuthiwa baphuma esethi umntwana lo ohambile njengamanje emhlabeni kuthiwa ethi umalume ngicela ningibizelani uqobo usisi wami kuthiwa wathi kuyena ngicela uyeke ingane yami ufuna ukuhamba nengane yami awukami wena ngazi kwenzekalani futhi anganoma wayekhala waphinda futhi umnyeni wakhe lo wesibili kuthiwa wathi awuthule wena awuboni ukuthi inji siyafa noma isifile ukulezo zinto lezo kuthiwa-ke kwawungathi-ke kumele ethathwe-ke manje ephuthumiswe esibhedlela engikutholayo-ke kuthiwa wathathwa imoto wayenemoto usibali wami lo wamuva wathathwa imoto bahamba bobabili kuwabantu abamsesibhedlela okushuthi-ke siletele kulento ngoba ngize ngabiza wena iyangihlula isingehlulile sengike ngayizama ngithi ngiyabuza ngiza kusisi wami ngizombuza ukuthi kwenzakalani kahlehle ngokuthi-ke wayesibhedlela kwathini-ke waseyangcwatshwa ngibuzele inkinga lezikhona ezenzakalayo phakathi kwethu siwumndeni nezingane zethu esesizele manje izinto ezenzakalayo sengiyabuza ukuthi kwenzakalani-ke ngokuya esibhedlela ini uye ngitsheleke into engeke ngiyichazeke ukuthi ithini angikwazi kungena kanjani engqondweni yami ukuthi bamsesibhedlela ashintshe athi wathathwa i-ambulance
lokho abakuphikayo ababekhona ukuthi cha i-ambulance ayifikanga bahamba ngemoto. Ubani omunye wayegibela emotweni esiwe esibhedlela uye nje bobabili nomkhwena wakhe nalo wayelimele. Ethini bamfaka eshowe wedluliselwe eNgwelezane. eNgwelezane wafika washona. eNgwelezane mayiseshonile okay ngase ngikhona ke kuleli ikhaya ke ezinye izinto sengizizwa zenzeka noma wayengangithinta engangibiza ukuthi haye ke sambe sekuthini ngangisithombe nje khona ekhaya ngilalela okushiwo. Bamthatha ke kuthiwa ke wathi eNgwelezane ucela bemshisele. Isishisele. Nginombuzo ke sisistetele ukuthi mangabe uyoshisa umuntu vele uhambe wedwa noma mhlawumbe kuye kwenzekaleni mhlawumbe kodwa uzophendula lapho. Angazi ukuthi noma uhambe wedwa noma kuye kwenzakaleni kanti futhi noma ngakuthiwa kulungile wamshisa ngasiphi isizathu ngoba mina ngakuthola ngiyazi ukuthi emndenini wethu nemizamo ethile yayizayo yayikhona. Umamncane olamana noma wayenomzamo ukuthi kumele angcwatshwe esekhuluma emsebenzini nomunye umama wasekhishini ukuthi angazi umshwalensi kanjani kodwa umama wayesevumile esethe umama hayi ngizokwenzela sisi dadewethu ngokuphilisana kwethu wena usuyodwa ungikhokhela kancane. Kuthiwa usisi ke umamncane njengamanje engikhuluma ngaye akasekho emhlabeni kodwa wagcina elishila igama lokuthi ujabule ngathi ngithi ngiyazama ukuthi ngimwabi maqindi wathi angiyeke ngoba ushezi uzongibulala. Kwaphinda kwanomzamo kabhuti kwasemndenini okwakuthiwa uMakheleza naye futhi akasekho emhlabeni owayesebenza empangeni owathi mayefika lo mama owayekade embizile ngale emanqweni kaMajola kulotsholo owafike washo ngalo ukuthi sekwenzakaleni. Wagcina kulandela ubhuti useze washona wasesesho ukuthi ucela ambuyisele ithambo liye emalibeni asekhaya. Asizwa ngampendulo wamphendulo wathi ngokwami ngizothi kushuthi wavele wambalekela wangadibana nalowo bhuti. Sengikhulume kakhulu angazi okunye mhlawumbe sebongenelela ngoba vele kuningi kwaba besebehlakaniphile ngaleso sikhathi noma kwabakhumbulayo kunjengoba echaza ngesigameko senzeka kumalume noma cha esenzeka kubhuti wakhe noma cha. Uma kukhona osakhumbula kunjengoba echaza yini noma kukhona la ukugetsha khona. Yebo kunjengoba echaza kodwa manje besingaqhubeka sethubeka. Oh okay. Semandedela ukuthi niqhubeke nibe ngoba nawo semile. Yebo kanje ngoba khona echaza ngoba nje sasezingane khona kodwa amefana zonke ukuthi khona asekubona. Okay. Ngoba kwaba sengazi ukuthi usisi uzolotsholo ekhona ubhuti. Ekufikeni kwabo kwabantu akulungiseleleni kwabo ukuthi ke uzolotsholo. Kwathi nje sahlezi ekhishini sizingane nje ngicabanga nawe yazi ukuthi ingane zihlale zodwa abantu abadala behlale bodwa sihlezi sizingane waphuma ubhuti eya kwenye indlu ngale wathi mayebuya ubhuti njenge yabona ulighter komnyango esingani njengethuzi lasemnyango sakhala isibhamu ekukhombusa siqhamuka umuntu osebemi emva kwendlu wawa phansi wathi ewaphansi ngaphuma ngambamba ngakhala. Kwaba nesikhathi ukuthi bephuma abantu endlini abadala mina ngisemnyango ngikhala kangangobanini umuntu wayethanda futhi ukuphinda ashaye wayengangishayi mina. Ngesikhathi abamthatha ngaso bamqubula bamngenisa endlini wafika endlini wathi ngibizelani uqobo wathi usisomdala hayi maqindi ufuna ukuhamba nengane yami wakhala usisomdala wamshaya amahlombe khona la ngakushizwa wathi thula wabona nje yafinja ilokho ukuthi ke nje sifisa ukwazi ukuthi ke ithambo lakhe liqedi ngoba silibona nangu wasenako ukuhlani futhi wayengakhonjiswa ithambo lakhe ukuthi likini kunobanini bese bazophethe bobabili ithambo lakhe benomkhonyana wakhe. Okay, ngesikhathi ehamba bemthatha bemphuthumise esibhedlela njengomuntu wabeyomfunela usizo bahamba bobabili. Babili bafathwa kwathi ngakusasa wathi sokudala usedluliselwe eNgwelezane kwathi dukudu kwathi futhi kuthiwa useshonile baphinda futhi bahamba babili futhi bathi bayomshisa eNgwelezane.
ubabili nomkhwenyana wakhe. Yini eyidala ukuthi mama uhambe nomyeni wakho kuphela ungathathi ilungu elilodwa lomndeni wakho into yehlele emndenini? Angizokubuza mina. Yebo ngibuza kuwe. Anginawo imali. Kodwa futhi engikuthanda lokho ukuhamba nalowo nganginayo ngoba ngangithanda ngangenayo imali ngoba ngangithi ngifaka umshwalense ngangidlala umshwalense ekhaya ngifaka kwathiwa senginenyanga ezo-3 ngakhuphi awusavumi lowo mshwalense kodwa lapho engambeka khona amabhuku namandla akapheli sengihamba siye khona. Yini yadala ukuthi uthathe isinqumo sokumshisa? Ngangixoshwa entomeni kwathiwa ngihleli nezigebengu ubhuti wami wayesigebengu nendoda yami yesigebengu ngaxoshwa entomeni ngixoshwa induna. Uyobika ukuthi useshiyile? Nebabasi kwathiwa nje vele ngisuke enkandla vele nasenkandla sasuka vele babevele beyizigebengu wasenkandla ngize ngiyibalekele ngiyempula entomeni baphinda bangilandela. Entomeni ngaxoshwa-ke futhi ngashiswa futhi. Wasithatha wedwa isinqumo sokuthi uzomshisa ungabonisananga nabanye basemndenini? Inkinga khona into engizokuchazela yona khona into eyenzakala ididekela njengamanje ngithi izolo nje kade ngifihla ingane yami namanje ikhanda lami ngathi aliphili. Ezinye izinto ziyabuye ezinye ziyadeda ngoba ngase ngibona ukuthi lo muntu kade ehleli emakhazeni vele ngangenayo indawo yokuthi ngizomfihlela kwathi uhulumeni ukhona. Ngabuza ngathi mina uhulumeni uyenze njani kunomuntu angazabolela ngoba kwakulokho kufonelwa kanjani emndenini ocingweni bangakabikho amafoni akuselula ucingo okhala umuntu ubizwe yini. Aphe ama-documents wakhe, ID, izinto ey'fana nalezo because ngaleso sikhathi wayezoyi-top death certificate ezomsusa njengomuntu ongasaphili. Izinto zakhe lezi ey'fana nalezo zagcina ipheleliphi njengomuntu owengameli izinto zakhe zonke-ke ingakho kuyibuza kwena? Ngiyabonga ngoba ungibuza leyo zinto ndodakazi. Anginalo ipasi likamama, anginalo elikalokhuzana, anginalo elakhe, anginazi izinto kade kwasangihambe ngithutha. Ngibuya ngisho woshowo ngendlela ngihambe ngehla ngenyuka. Okay, isizathu esenza ukuthi ngikubuze lezo zinto ngoba wawungeke usithole isidumbu lapha usuyosishisa ngaphandle kwaso. Mina engizokusha ngithi ipasi lami mina nginalo ngiyayazi iminyaka yami kuzofika kuveze lapho ukuthi mina ngafike ngasayina uzobe sephume empangeni lapho esaya khona izinto ayilahla kufike kuveze ufuna ngihambe nalaba ngifike ngiyosho kade kwasangishaya ngibuya ngisho wosho ngibuya kuphi ngehla ngenyuka nje izinto kuyenza ukuthi la ukuthutha khona ziyasala zenze yonke into. Okay, phambilini ubethi umuntu mayeseshisiwe bekwenziwa njani? Masumshisile nje bekuphela kanjalo engabe bikho umlotho obuyayo umndenini okumele umndeni uyokutshala njengoba kwenzeka njengamanje noma kwakuyindlela ehlukile ngoba phela ngazi ukuthi uma usushisiwe uyabuya umlotha wakho wena muntu oshisiwe okusuke sekuyiyona nto yokugcina esuke isikhona ngawe. Abanye-ke manje isikhathi zamanje bayodedela emanzini bahambe befike bofaka emanzini abanye baney'ndlela zabo zokwenza kuya ngokuthi nina nenza njani. Ngaleso sikhathi-ke wawukuthi uma ufike umshisa bese kuphelela lapho na? Inkinga yami-ke ndodakazi njengamanje ngiyakhohlwa ngazi noma ngawuthatha ngomenze njani kodwa ngahambulelwa yena lapha nempangeni namanje futhi empangeni bazofike bawathola amabhuku awalahlwa. Ngiyazi kuzofike kubonakala ukuthi ngafika vele ngafike ngasayina ngoba kuba ngisayinanga wayengekashiswa. Manje inkinga angisazi izinto zami ziningi ngoba ngisho ukuthi kade kwasangehla ngenyuka. Angazi noma Hayi qhubeka buza njani nankinga ethi angikwazi ukukhohlwa into ebaluleke kangaka ukuthi ngalitshalaphi ithambo lami futhi noma ngagcina ngenzani ngalo. Ngangeke ngize ngikwazi ukuthatha lowo mlotha angingawazi angisazi ukuthi ngenze njani ngoba ngendlela nami ngihambe ngihlala ngoba ngisho imali yokushila komahlaba kufeni ngibuya khona ngendlela ngangihla ngenyuka ngayo mhlawumbe noma ngakushiya khona kulowo muzi kwasibiya angisazi. Okay, ngicela ukubuza babunjani ubudlelwane bakho nomuntu wakho noma nomuntu ophilisana naye ngaleso sikhathi? Babunjani? Yebo, ngizwe ukuthi wawukade uxoshiwe ekuqaleni kwathiwa nezigebengu uphilisana nezigebengu. Ngifuna ukwazi ukuthi babunjani ubudlelwane bakho nomyeni wakho? Babunjani? Yebo. Babuhlungu. Abuhlungu omsaba. Ungeke ngiphikise noma ungangiphikisa yini mangathi empilweni lilonke lokuyoshisa ubhuti
mhlampe yena wayenalo i-influence noma wayenakho okuthile owakusho noma owayecindezele ngakho ekutheni ngithatha lesi sinqumo ukuze kube kanje. Engizokusho khona kodwa bengingahambi nabo kuba u2 angazani noma bakhosana emalini noma benze njani. Mina ngisuke ngihleli angazi lutho ngoba behamba kuba u2 mabogebeka angibazi nokuthi futhi ukuthi ena isinqumo noma wasithatha mhlawumbe wangezislima wangomba kwayena uthenga umuntu ukuthi akabulala ubhuti wami angazi lutho kodwa nobhuti bengiya ngimbona enkandla ejele boshiwe benza izinto zabo angazi noma wakwenza kwazi akekho umuntu ongavela atshela umuntu ngoba nami ngangeke ngize ngivume ngoba nami wake wangithatha wongiphumela ehlathini ngahlala izwe ezo3 ngaze ngaqaqwa umama bayotheza. Uphila kanjani nomuntu oyilolo hlobo ngoba wayesekukhombisile ukuthi sasu sengakwazi ukunquma lapho ngabinda ngangingenayo indlela yokubaleka ngoba ngangenze njani ngangade nazi izingane zami engangihleli nazo. Ukuhlangana kwakhe nawe ubani wahlangana kuqala wena naye nomfowenu naye ubani wazi omunye kuqala? Wazi omunye kuqala? Yebo, nguwo wazi umyeni wakho kuqala wam-introduce noma wamethula kubhuti wakho noma yibo abazana bodwa kuqala ngaphambi kokuba wena uthandane naye? Bazana bodwa ngokusela nami ngase ngibone insizwa ngase ngiyiqhoma. Kwakuyinsizwa hayibo angithi nami ngisaveza ukuvela wayebehlala kuphi behlala nomama wakwashe okuxhoma evuma Nhlaba kuthiwa uma lokhuzana kwakuba nampali kwamama 11 ebomvu okuyibona babehamba nayo lowo club leyo behamba kwakubhuti wami kuyena umnyeni wami nami ngangenelela ngoba naye lowo mama wayenivovo kuyena wayefake inkomo. Yebo ngingazi ke mina ukuthi kanti bahamba lobugebengu nami ngayibona ke insizwe inhleke ngayiqoma. Umbango wakho nobhuti wakho weyinkomo wawusuthule yini ngaleso sikhathi noma usoshela? Ngase ngilotshole edala kwaNtombela futhi ngangingalotsholanga nakwaNtombela nento engizale ingane umama afuna inkomo azale ingane ngizale ingane umama afuna inkomo athi wejabhila amadoda ayabheka ngoba ngelila ngizokushiya ingane bengizalele eduze khisho izinkomo umama wayengenankomo izinkomo ezasuka kwaNtombela lezo salezi ingane. Ingakho wawuzibona unegunya lokuthi uyifune ubhuti wakho noma uyithathe ngendlela nawe wawuyithatha ngayo ngoba ukuvezela usisi kwakukhona umbangwana owawukhona weyinkomo ezayishiwe ugogo mhla ehamba emhlabeni. So sengithi ke mina yingakho wawubona engathi unegunya lokuthi noma unamandla onke okulawula kulezo inkomo ekutheni uyithengise ngendlela ofuna ngazo ngoba wawunokuthi sayifike egameni lakho. Kwangangenakufikela ogunya ngoba umama wayehambe engenalutho ngoba nangesikhathi umama encwadi engcotshana nenkomo yaphuma kuphi khona kwaNtombela ubhuti futhi akacelanga ukuthi abonisane nami wahlangana nomalume wangenaso isidingo sokuthi athathe isibaya asithathe asibuyiselele kwanele bezongitshela ukuthi bafuna isigodo sikamama bekade umama ephila bengasifunanga leso sigodo. Wehle kanjani ubhuti wakho uma ucabanga noma ey'nkulumeni zakhe wakwehla kanjani ukuthi wena uyazenzela kuleyo mfuyo ngoba inalento yokuthi abantu besilisa esikhathini samanje baye bebona ukuthi uma kuhamba abazali izinto ey'fana nalezo izinto ey'suke y'qondene nabo wakwehla kanjani kuyena uma ethola ukuthi wena udayisa inkomo? Mina inkomo idayiswa yena nginale ngidayisa ngoba sengihambana nami ezinye zadayiswa yena ephuza ngazo utshwala esibhuteni lapho engathola khona inkomo kwasanje sibayele ngekho mkhulu ngalandela ngaze ngathola ngathatha nayo ingane sashona le esibhuteni mangifika ngayifica lapha bayifihle khona ngafika kanti ngicela sithathe nazi inkomo eseyisele ngoba lezi eziyiseyidayisile angithatha ngegunya ke phela kwakungezami akususanga umsindo lokho kuye uyena kwasuka kade vele esuke lapha nekhaya engikhomba ngesibhamu ezongidubula wathi ena anginazi isidingo sokuthi ngaphuma indlu lapha nekhaya uthejika amakhulunywa nami lo bhuti la ngamlanda uma wakhaya khona nami laphana ngenhla wazi ukuthi ena bengaboni bedubula bethu udubula imfene kwaqala lapho-ke ngase ngithatha nami ngase ngimuva ngase ngihamba ngathi awuthi ngishiye vele ngihamba. Kodwa uyabona yini ukuthi wena umuntu nokungaboni ngasolinye nobhuti wakho phinde futhi sekuba nguwe oya naye esibhedlela eselimele
Okay, asibuyele kule. Ngesikhathi eselimele namthatha namsapha. Mina ena ubhuti engwaziyo wafikela eshowe esibhedlela eshowe kwathiwa angikangabo akaye elokhuzaneni ey'ngwelezane. Nina nami useshowe. Eshowe angimsanga mina ubhuti eshowe. Kwenzakalani? Mina engikwazi wathathwa i-ambulance ukuthi okuningi ndodakazi engizokutshela ekhanda lami vele ngathi angingabikho right kodwa izinto sizoyilandelela izotholakala. Yebo. Wena ukukhumbula ukuthi wathathwa i-ambulance. Ngaya kodwa empangeni futhi ngingwazi yebo. Ngoba isibhamu esasimdubula kwakuqhwasha kwakuyizinhlamvu lezi ezinde ezibomvu kwathiwa igcwele esimeni leso sibhamu leso sithiwa amaphoyisa ngoba afika khona lapha enkuleni. Okay, sisomncane wahamba kanjani ubhuti ekhaya emva kokuba eselimele? Mina ngiyasasa athathwa amaphoyisa leso sibhamu. Umlindeni mama esachaza naye achaza indlela ukuthi nje lento lengicela ukuthi ngibeke isayidi nje ngithi mama Gcini ngesikhathi kuthiwa uzolotshola lento ngangiyibuka ngesikhathi ngamehlo ngiseyingane njengamanje nasengiyibuka futhi ngamanye amehlo ngesikhathi kulungiselela ukuthi wena uzolotshola kwangalungiselwa khona ukuthi uzolotshola kwakulungiselwa ukuthi vele kufunakala umalume. Okay. Ngaso sikhathi leso abantu ababulala umalume uhlezi uyabazi ngangeke ngikusho lokhu ekhona ngoba nawe yamahlezi ukuthi benjani ngoba ngize ngakubuza ukuthi sisifike lapho ukuthi ngesikhathi ethi thula wena ifile inja khatheni lethi senibekele engalweni awumbuzanga ngani ukuthi sithanda sami kungani ekhululwe ngani ungani uthi engaleni yakho ilimala uthi ifile inja njengamanje makamagcini lento sithi asiyilungise nje wathi umalume ngibizela uqobo wathi mana amaqefu ihamba ngengane yami njengamanje ingane ihambe njengoba umalume ehambile fanele lento ilungiswe ukuze ngehleli kokuthi Usho masuqedile. Ndisabusisa ngithole usho masuqedile. fanele lento ilungiswe mntaka ngizokutshela mase ngiqedile sifuna ithambo likamalume ukuthi liyephi ithambo likamalume ushezi nje wazi ngomalume kuzabe nawe uyazi ukuthi ushezi wambeka malume Usoqedile. ngoba futhi lokho ukuthi uthi sisi ushezi ebehamba nomalume akaze ushezi ahambe nomalume ushezi wayefike ngqongqoshane enkandla ehamba ngetekisi lalinamakhethini uze uthandana naye wena wathandana naye wena ushezi wahlukana naye kanti ukhulelwe ngane ewumagcini awazi futhi ukuthi ukhulelwe wangithuma kusibale ugeki wasohlukana naye ngahamba ngayikhempini yakhe lapho ehlala khona ungithume into ngithume yona noma ngasazi ukuthi wangithumile ngafike ngami stephisweni kanje eminyango ngifike kuseni ngangqongqoza ngafuna into engangiyifuna kodwa ngiyakhumbula igama engadundula ngalo ugeki ukuthi sibali ube uyazi ukuthi usisi wakho uhlukana nami nje ukhulelwe ingane yami leyo ngane izalwa senayo wayekhona ngokungizwa ngimfonela leyo ngane iphindisele manje kuJeki kwalokho angazi ukuthi kwakwezwa yini nithule nithi ingane eyeni yobabili kodwa wazi ukuthi ingane yalowo wamuntu sisizinto eziningi uyibonile ukuhamba kamanje ngamanje fanele ukuthi ilungiswe ngoba nalezi ingane lezi ingane lezi ngiyakhumbula uyibizile uthi uzoyigeza entumeni no ukhona olundi le ukhetha nompilo abathi wena abathi baba ushayiswe yitruck mase futhi bengibuza bese ngibatshela okunye sebesangalelwa amakhaya ngababiza ngathini wawuzobageza ngathi bashayiswe yitruck bazi ukuthi babo abashayiswa yitruck wena ndodakazi khona into engizokutshela khona kodwa weso namadodana akhona uyazini ngimdala kwesinye isikhathi futhi ngiyakhuza kodwa angifuni ukwakhelwa into engingayazi angithi ayizwa loo nto nawe ngoba ukhona lekho umuntu ongakakhela into ongayazi ngizothula ngoba umsinda ngawuthandi kade ngifihla ithambo lami izolo uyabona into engakhelwa yona ayifuneki ngoba kubugogo kamajola kubo ukhona angazi ngizobuza ukuthi umhlangabezi usekhona ngamajola okuyena owayekhona
ngithe mina angiphiki ushezi mangabe wamthenga umuntu ukuthi akazodubula umfowethu anginayo inkinga noma ngabe wayephethwe igolide elinjani ngangeke ngivume ukuthi wayengishaya ngenza wonke kodwa ngeke ngibulale inganamama uyabona nje lokho kusho ukuthi thula isile elinje into engingayazi leyo mina bayeyidokozela mina engishaya kodwa-ke angifuni ukufunzwa ngento engingayazi okuzokwenzeka mhlawumbe nimangasiza mangabe nawo nisize singahamba nisambe nisewempaka nifike kuphenqa uyayizwa loo nto uyayizwa loo nto engishoyo ntakazi kungenzeka kusukeni kuhanjweni kuyiwe empangeni amabhuka awalahle ahlala amabhuku esabenguna phakathi ngizoya empangeni vele ngafike ngasayini izinto ipasi lakhe mhlawumbe ngabe likhona kade kwasangehla ngenyuka izinto ngihambe ngithuthe ngibuya ikuningi nginemqasho ngoba nelami ipasi ngishaya ngoba ngazi iminyaka yami mina ngishiya ingane zami ngizazongithi lamana kanjani ngendlela okuyiyona. Okay, ukhuluma usisi. Ngithi ngicela ukuhawula khona lokho abakhuluma umama ukhuluma iphutha methi ukhandela itulo asilikhandi thina itulo ngoba ngisho ngithi indlela owahamba ngomalume nami ngiyayazi yabayichazayo ngisakukhumbula sengiyayibona ngendlela ukuthi kwenzakalani kuphela la asisafuyi yebo khona siyakhuluma iphutha ukuthi kwenzakalani kade limala kwenzakalani siyavuma lokho sesifuna ukulungisa iphutha kakhulukazi lokuthi ngoba umzimba wakhe wagcinela ma ayikho ifamily eyawubona yilokho okubalekile ma ngoba alikho itulo khandelwa lona akekho umuntu othe wena ma ubulalile kodwa ngalesikhathi umzimba kancane umfana uye esikoleni ufuna uyagibela ufuna ungamabizeli baba yakhe soxhumana ifonini okay into lokhu ukufa kwakhe yes kunjalo futhi yimi engangiphelezela umalume engakhishwa naye endlini ukuthi eyothela utshwala kwasethiwa mphelezele ngoba yamazulu lokutshela okhiwa ngikanje uzofika ashaye mphelezele mshani yomgadi so-ke nami umalume ngiyazazi izinto zasinangempela wafika wakwenza lokho kwenzeka lesi indlela nje uleyo chaza ngawa yenza ngayo yenzeka ngempela into esifuna ukuyilungisa la iphutha lokuthi ma alikho itulo okhandelwa lona ngoba vele umphefumulo isidumbu sikamalume ukuthi sisuke nje emehlweni ethe sasikhona sagcinela kuwe noba ushezi vele sahamba nani awukho umndeni owaphinda wambona or futhi wamazi ukuthi uphelele ufihlele ugcinele vele makumele usitshele iqiniso ukuze silungise lenkingi ayikho bayitulo okhandelwa lona futhi akazi kusho ukuthi uwena uwenzile umuntu owuphilisana naye into esidila nayo sifuna ukudila nesidumbu ngoba sisilethele inkinga sisishwele silande lapha esikhona sisibuyise sisincwabe uma kungithi sisesibhedlela kumele sigcine sikutholile ukufakaza ukuthi sisesibhedlela noma ngabe kuthiwa washiswa makumele uqolise emndenini wakho uyilungise ngendlela ukuthi maqili unqwatshe ngendlela erong uma futhi engashiswanga kukhona lapho owathukiswa khona ngendlela engafanele siphinde futhi sihambe siye khona simlande simbuyise simbeke la ileyo nto esifuna uma uyathanda uthanda ivele noma ngenzakalani wena uzohleze uphambili kulento ngoba ushezi akasekho ukuba uthi ukhona ngabe endleleni noma uthi unibuzwa nobabili uthi chaza ngoba akekho vele umuntu ozoyichaza lento ngoba umphuthi kaMawozane lo mfana lo ulokhuzana awumusho Mavinize ilo malume wami banga abantu abafayo bawu3 ubani noba Mavinize ubani umuntu umphuthi kaMawozane wakagogo wagwazwa lapha egcekeni bebulawa umuntu wesakha nje kahle kahle wayebula ubani kanje angazi wayebula ubani manje ziningi inkinga uyabona nje kuningi wena mawungacacisa lapha nje ekutheni ubhuti umshisa ngandelani wamshisa noma ushisa yes ngamshisa amabhuka akhona namanje ngisamile-ke lapho ngoba ukhuluma vela kuze ungisiza ngalutho kodwa empakeni kuzoyiwa sengiqedile-ke lapho. Okay, yazi bengifuna ukuthi ngizokudedela sesizwe bengifuna ukuthi mina ngiyakholela ekutheni iqiniso lenkulumo umuntu 2 mina bengesole uma kungathiwa ushezi wayekubambe ngandlela thizeni ngoba usevelile ukuthi uyindoda yeyimanga vele mina
Bengingethuke uma kuwukuthi ey'ntweni zonke umalume engasekho senimthathile ngendlela enimthatha ngayo namusa lapho nanimuse khona ukuthi esitididini noma ngathiwa kwenzakalani bekungeke kuze kungithuse ngoba vele senginaso isithombe somuntu owuphila naye ukuthi wayenjani. Nami ngangingathula uma esedicide ukuyishintsha lento eyenzakalayo kuphelele kanjalo endleleni njengoba uchaza ukuthi awazi noma babecrossanile yini kuma-deals wabo babewenza bendawonye. Mina bekungeke kuze kungithuse ukuthi uShezi abe nequlu elithile ngomfowenu uma esebona ukuthi sekuze kwahamba kwafika ekuthenini amsuse ekhaya yena afuna ukuyomusa esibhedlela noma athi umuse esibhedlela la yothola khona usizo bese ngasabuyi. Ngeke kuze kungithusa ukuthi mhlawumbe yena ngathiwa wayenisandla ngoba iyavela lento noma iyakhombisa nakuwe wena umuntu wakwadunga ukuthi kwakuvele itulo lomcimbi noma ledili likamkhipheni lalivele libheke lapha. Namanje ndodakazi ngisachaza angimazi noma wamthenga umuntu angeke ngikuphike lokho wayengakwenza ngendlela obeyiyona mangabe wamthenga umuntu ukuthi ababulalane bayazana indlela bebeyihamba ngeke ngize ngiphike ngoba kwamina nami ubengihlukumeza kodwa ubhuti mina ngiyazi ukuthi ngathi akashiswe entumeni angithayizwa lento empangeni yes namanje amabhuku empangeni azofika phenya. Okay sisi angikwazi kuphinda ngilokhu ze lento ngiyibuyisele emuva. Ufuna ukukhuluma sisi? Ngiyabingelela. Nginokuthi lokhu kabhuti ngoba usesiyaqinisekisa ukuthi akutholakala empangeni. Ake sithi ake singalokhu mhlambe sinkanta kakhulu ake sithi singathola ukuthi mhlambe kuyayeka lapho siyothola ukuthi kuyavela yini ukuthi mhlambe bese dluleka kokunye. Masingathola-ke empangeni ukuthi uphi le ndawo singavukela khona kusasa ekuseni. Anginayo inkinga nawo ke befundisa ukuqhubeke nawo. Ngi-right nje futhi. Sisi mina bengingathandani noShezi. Ngithi uyazi ukuthi anginayo inkinga. Kodwa ekubeni noShezi yazi beningane. Kodwa mina ngamusho umuntu wabula uShezi wena ungamusho lo muntu wathandana ukuthi ubani? Ubani? Wena nje ungakusho ukuthi khona ubani wabula uShezi mina ekubeni ningathandani naye ngasho. Wabula uShezi wena nje uthandana naye khona ongakukhuluma ngaye. Ukuthi uShezi wake wenza ukuthi wena okwaziyo mina kodwa kukhona engikwaziyo. Beziningi benguShezi Sengisho ke okodwa kwakho. Angikhumbula just nami bengihlukumeza nawa ngidlalisizwe eziwu-3. Awusitsheli ngani noma sitsheli ngani? Ngangitshela ngani mina nabona ngiqhamuka lapha ukhuthuza futhi wazi wangithola. Ukuthi ukhuluma ngomuntu obengahlali ngisho nawe futhi uzubeyihlalele emsebenzini thina besikhona duze kwakho ubunga ngoba besizwa ngendaba kuthiwa kwakhenga lapha entumeni ngakwaSiphayi ekhaya watshela ngatshela bani nanihambela nje indlela yene nani esasihamba kuphi asazi wayeseyangihamba nangiqabele phela indlela naniqabele ngayo awukazi uzusitshela so bengicela njengamanje sengathi sikulungisa indaba kaShezi noSisi njengamanje silungisa isimo sikamalume nento eyenzeka emndeni ngicela siphumeni ukuthi uShezi wabulala abantu akabulalanga abantu njengamanje ngicela sidile nalokho ukuthi sithole iqiniso ukuthi umalume okuyena njengamanje okuyena olethe inkinga la ekhaya ofuna ukulungisa lento zakhe ngendlela zisotheka kanjani indaba zakhe ukuthi uShezi wabulala abantu akabulalanga abantu wamhenga kuphi wamqaqa kuphi ngicela siphumeni kuloko useshilo usithathi kusasa njengoba bengisafuna mina usisi usithethe kuke wabuza kusisi ugcine ngaphendulekanga impendulo yakhe ukuthi ngaleso sikhathi eshiswa akubangabikho ngisho umlotha wakhe owanikwa wona njengomndeni wakhe ukuthi uye nawe ekhaya gcine singazwanga lapho sisa umlotha womnikwa ekuchazile angithi uyabona ngoba ngisho ukuthi kade wasangidideka ngiyangazi noma banginika kodwa bangivulela basebethi-ke ngoba uthi awunayo indawo yomgcinela njengamanje sithi ukuthi thina singayo empangeni kusasa anginaki ngicela nizongilanda nginayo inkinga nifike nideleke. Ngicela ukubuza Shanti ngale nkathi ugade umshisi usubuyile entomeni kwathatha isikhathi esingakanani entomeni mina awubekanga entomeni wenza la uluntu ngezala uluntu ngabaleka ngezala uluntu
ngase ngasana ndawo wasekushisiwe ngabalela nezolunda ngawohlala kwaRose. Okay, qhubeka. Ngafika futhi noma sengila kwaRose waphinda bangilandela uShezi. Ifika nabanye abantu baseshowe abafana bakwasibiya elokishini laphana eShowe. Umbhede wami ngwagcina usalile eShowe. Sisi into ezongisiza ezongilungisela. Ngicela ungilungisele indaba ukuthi ngajona ukuye ephambili. Ngicela ukubuyela kule yokuthi njengoba kade kushona umuntu la ekhaya washona ngendlela ethi ayicishe ifane nale umalume okuthiwa wayehambe ngayo. Kukhona yini okube izingcinamba noma enikusukumelile njengomndeni because ngina lento yokuthi if ukuhamba umuntu ngesikhali umndeni uyayisukume. Uyaqala ukuhamba ngesikhala ekhaya. Mama before ngifike lapha ngithi njengamanje sizokhuluma ngendaba kaShezi nendaba kaMyengane sicishe yafana neka malume noma nekafowini. Mina ngazi ukuthi noma ngazi ukuthi uma umuntu ehambe ngesikhali emndenini kuyaye kusukunywe kuyocinga ukuthi ingabe ukuhamba kwakhe kanjena akunalo yini ulabo oluthile noma akukho yini la okuphambane khona ey'ntweni zasemsamo before size kube siyangcwaba. Anikaze yini nina nicabange niwumndeni ukuthi niyokucinga ngaleyo ndlela noma ningabantu abangakholelwa khona njengokuthi nje uyaqala yini kama umuntu ngesikhala ekhaya. Ngiyasibuza sengi-right ngizongikhulule ngendaba yokumpangeni kusasa nje. Yebo sisi. Saqale saxoxa ingane ihambile. Kambe sahamba intongo lesithathu. Sakuwo lesithathu saqale saxoxa kuwo lesibili. Wayehleli lapha washo wathi hayi. Sathi manje ukwaqala ingane yathi manje lento singayi kuyifuna. Wathi hayi kulungile singaya. Ngayiwa ningaya. Kodwa ningayi kumuntu wala esondele engathi beningacinga umuntu othe uqhele. Yaqhamuka enye ingane yakwabo lo into kodwa ayikho njengamanje. Yathi mina kunomuntu engingizwe kuthiwa hey akahloli yasho indawo zala ngizazi kahle. Kunengane futhi engekho la uMagcini wathatha imoto wathi asambeni. Sahamba nje azi kahle ukuthi siyahamba. Umuntu mama lesasiyabuye sathi singena nje phethe amanzi ukona amanzi kahle. Wafuka wathi umama hawu wengane nalandelwa izinyembezi. Waqhubeka hawu ingozi engaka. Hayi futhi akuyona eqala. Ubani wake wafangeke ngesikhali. Ukuthi akekho vele ngempela omunye ngaphandle kwamalume wesibili Uqambelana manje. ubani. Uqambelana manje. Ndodakazi ufuna ukutshela ubaba wami ufe ngesikhali. Yesibhamu. Yes, ubaba wami ufe ngesikhali. Ingane yami ife ngesikhali kuyafana ngesikhali ngoba nayo yashayiswa imoto yes. Sekuyilapha bawu4 bonke abantu befa. Yes. Engakabikho lo Shezi lo. Ngicela nje mina ungikhulule sengiqedileke lapha bawu4 abantu. Kodwa umama wasicacisela ukuthi ubani obendolaka kulento. Umuntu ohambe ngesibhamu. Futhi kwashiwo ukuthi ingane beyiqongile bevele nje ehamba nayo. Ekugcineni ingane zaze zaveza ukuthi uyazi bese simbone esithombeni ubesefana naye. Esithombeni lezi insuku esezohambe bese umalume nje. Ingane yazi yafonela omunye angazi ukuthi uyambona lo uqobo ukuthi usefana nomalume kanjani. Angazi noma yathi mina phela ngimazi kahle umalume. Kodwa nje into yahlala obani ukuthi kumayelana nomalume. Sathi masiqala sesibuyile sithi siyamtshela akaze lalele lutho ngaphandle kokuthi wathi nje siyamnuka. Siyamnuka ngokuthi yena wabulala futhi sithi thina wabulala umalume. Ayikho into owachazelekayo na kakhulu mayelana nomalume. Uyaphela mfethu Bafuthi naye futhi babuzane futhi ngabe. usasikhumbula isitori salapha nesikhathi uMaqele salapha entomeni. Kanti ngabe ubaba unyanda akafonelwa ngisho uwe. Ngithi mina sasikhumbula isitori sasentomeni sikaMaqele. Khona usisi ofuna ukubuza imibuzo lana ngicela ukukhulume naye mina ndodakazi.
Cela ukhulume naye. Beka endleleni. So, Left speak. hello. Uthi busy. Uzobeka ulokhuzela. Uzomthatha inamba zokuchazela. Okay. Ngibhlungu ngoba isikhali siyavalwa ekhaya ngokwesintu. Makushona umuntu nje ngesikhali siyavalwa ukuze singaqhubekeli phambili. 2, liyakhuluma igazi lomuntu ongasekho kakhulu futhi ulaka lwakhe luyavela. Ngisho ngathiwa kuthatha iminyaka emingakanani kodwa liyavela. Into ebuhlungu ukuthi lusuke lungasayi kuwe ngqo wena muntu owaziyo. Kusuke sekudla la eduze kwakho. Ulimaze abantu abangenayo indlela yokuyikhipha kulolo gibe ngoba balwazi. Babhubhisi baqeda abantwana ekhaya. Noma ivele ivuke idle khona ke manje ekhaya zilimaza ngesodwa ke. Zona ke ekhaya. Ziqoba ngesodwa ingane. Ilokhu kuyekile wena umuntu okufuze ngabe uyayikhulula. Kwesinye isikhathi uzoshona. Uyishiye ibhexeni. Ingaphindi imoto. Kube ukuthi sibhedwe nomphela. Ngihlumo ngoba ngiyawazisa umndeni kakhulu. 2, ngiyayazi into ewumkhokho ukuthi limaza kangakanani futhi idla ngala isithanda ngakhona. La isuke sithanda ngakhona la edla khona. Ayincane ukuyiqoba intombi ilandelana kanje. Kusola umthakathi kanti umthakathi akekho. Kanti inkinga isekhaya. 2, idala inzondo. Uyabona mama ngoba kuwumuntu wokugcina owagcina umfowenu ngithi nje esehlweni lakho ukugcina ukusuka kwakhe ekhaya ehamba elimele. Isilonda leyo nto einganeni zakhe makuwukuthi wayisele izingane. Okay baba sokufona. Inkinga ayibi isilonda kuwo isengayiqhathi izingane zakho nezingane zakhe. Ngoba izingane zakhe sinokuthi uyazi uma wenu ukuthi kwenzakalani babwethu. Ngoba wagcinela ehlweni lakho. Ukuze uthi mhla ungasekho ke wena emhlabeni ngeke yini lezi ngane zibuke zakho ngokuthi uma wena wahamba esifihleni into enkulu kabi. Ayiqhubeki nani inzondo. Imbi ngoba wena umuntu wokugcina owagcinela ehlweni lakhe umuntu wayembonile kangcono kube wathulela egcikeni. Naba bekhona ababebalekile noma babekade bebonile kwenzeka babeyogculiseka ngoba kwakuthiwa nangu uthule manje wahamba esaphefumula. Kwanguwe umuntu ofika nama-update sesiyathola usuyabaleka emva kokumshisa sewuyabaleka sewuza ngapha. Uphila nje impela ngane yakwethu kwamnandi kwanje yayithambo lakho lahlile le. Angiphilanga nangenayo indawo okuhlala ngoba ngisho konke ngangihleli kwaRose ngangihleli emzini womuntu sibaleka ngoba sasesifuna abantu. Namanje enginikhulula khona akiweni empakeni ukuze kugeze ngokuthi kusasa akunayo inkinga. Angazi ufubuze khona ngithi nangisesekele uzohambisa kusasa empakeni uzofike bese beyisiyangixhumanisa ke. Mina kuphela ngiyazi ukuthi ngafike ngasayina amabhuku futhi ngiyawazi ukuthi asekhona. Ngicela ukubuza futhi.
ngale nkathi ngimhambisa esibhedlela eshona namba Ubani? Angihambisa ukhulu wahanjiswa ambulance. Akuhlangani mama, akuhlangani. Angimsanga eshowe sisi. Wamsusa ekhaya bathi wathathelwa elokhuzaneni wathathelwa esiteshini kwalokhu kufonwa kwathiwa angikanako ngoba ngangeke ngize kwakukhona nabantu ngoba ngithi ubaba umnyanda kangikhumbuza ngoba wayekhona ubaba umnyanda ngoba ngithi uyakwazi lokho wayekhona phela nangumuntu omunye wayekhona uma nangakasekho lapha nentombi eneklinikhi lapha neseduze eyayingakwazi ukuthisha ambulance kuneklinikhi lapha inkinga-ke mana-ke into engizochaza ngoba ngisho ngithi angisazi angihleli isingane sengididelikile angazi mhlawumbe kwenzeka kanjani noma kwenzakalani angisazi kodwa ubaba umnyana kangichaze ukuthi kwenzakalani kodwa kunocingo lalifona kwaSiphaya esigxile ucingo ukuthi sekukanje ngaze ngayitshela ngiyitshela ukuthi nangishwalense kanti mina sengidlule izinyanga ey'ntathu ngoba ngifake yonke kwathiwa ethala umuntu uma esedlule izinyanga ey'ntathu usuke usubheda nomshwalense mangabe ngibuza ngithi mina okay right ngale nkathi ezihamba engule zalanda behamba ngani bayahamba nge-ambulance nge-ambulance yabo yasengalezana naseshop yaseshoko mina ngambekaphi uba ngesikhathi lisuka naye ekhaya i-ambulance yafika esiteshini lapha nentomeni akahambi nje umuntu yedwa nge-ambulance akahambi yedwa umuntu kanjani Sashona ukuthi bakhona umndeni wahamba ekhaya yangena i-ambulance ekhaya yangena i-ambulance ekhaya ayingena yamthatha esiteshini usenimthathile nina nambeke angithi kwasephuthumisa ngoba ilokhu ekhala ukuthi nazi ilokhuzana nayo akusachameki qobo inkinga yami engingasazi noma eshow wahamba noqobo sengididekile kodwa uba umnyanda manje-ke angazi wesisazomkhulula abafethu ngenkathi ehamba-ke eshona lapho khona lapho esibhedlela eshowe wahamba nobani wena ande wathathini suke ngabe ukubuya uze ekhaya uthi awubuyanga ngithi ngithi angibuyanga usho njalo uthi awubange usabuya ekhaya mina ngangikhona uthe wabuya ngithe mina ngesikhathi sesishiswa sixoshwa kuthiwa ngikwazi ngahamba ngawukhuluma nendona uDumo yes kanti kwakufanele ngimfike nganginesikhathi ngicela ukubuza mina ukuthi ngale nkathi kade nimthathe nimusa eshowe wasuka eshowe wayengulezana wathatha isikhathi esingakanani wena ukuthi ubuye uze ekhaya nentumeni angabe makwaba iviki uhleli ukani sihleli mazonzo kodwa kwathiwa asifuna entomeni emva kwalokho wase kuyashiswa nanihleli khona entumeni yebo sasilala ngelilanga sibaleke silale kwalokho wena wawuhleli mina laba bange babaleka-ke ase kubalekwe nje ngaze babaleka ngangingane khona kodwa okay mina njalo yena mama okay mina ukubuza umbuzo ngobhekisa ngokwena uthi manje seshisiwe kumalume awakwazi yini ukuthi ubaqoqeke omamncane batshele ukuthi ayike bosisi asikhonanga ukuthi umalume simfihle kwenzeke ubani ukuthi indaba umane wathula nje wakuthi sekumele kuze kube yibona ababuza ukuthi kwenzakaleni kwakhulunywa kungamahlakazane ngoba nesikhathi ngize ngohlala kwaSibiya laphana ngasegarage ngangithuthuka uShizi eyokumbeka lapho kwaSibiya wathi mayeqeda lapho engithatha kwaSibiya wathi nginendawo mina uLundi hambe laphana kwaloze uLundi angithi kwakwehla hlakazekile wayehlala kubo kwanangi lokhuzana ukulisiwe ehlala kwababayi kodwa bona kusiphutha ngakanani ngeke ukuthi ngiyami ngiyasho ukuthi lokho khona into enye into edida umuntu kodwa ukuthi ithambo lenu nizolithola esengisho ukuthi nizolithola nje ithambo lenu mangathiwa kushona usakhile ngizothi nje mina awuthiwa usakhile ushonile kwaphela lapho washiswa kusithule nje kanjalo lapho uyaphosisa ayikho nhlangazana yabo emva kokwenzeka lokho wangilanda ngisho kubo kwale ngane wangifikela neveni wathi uzongilanda sasilokhu simlandele kanje ngoba ngiyakwazi ukuthi sahamba la sazangazi indawo esakuyo sasuka lapho seze Mabedlane eyokugcina nje indawo yaseMabedlane oyisho zonke lezi indawo esasela kizo wawungangitsheli ngani khona lapho asifika safika usuku olulodwa lapho safika usuku olulodwa wangilanda ngisho ngamaphoyisa kubo kwale yangane unyaka
Angazi kodwa bazokhona. ngeke phela bewungakwazi Ngoba ngoba 2001, 2002. Ukhulile phela nami ngazoba ngishilo. 2001 ngangiphethe lo ka 2001 August. Uma ngabe kungale kancane ngoba wayesenezinyanga ngisakhumbula ngenzeka 2002 ukwenzeka kwesigameko 2002. phakathi kwalapho nje. Okay ke ngicela okay ngiyakuzwa konke lokho mina. Khona iphuze leke laveza uzini ukuthi usisi wabalanda okhetha ukuzobageza uma wabo washo ubaba wabo. Khetha wena lokho kusho uzini uyakwazi noma wasibangisala izwi lakho lapho. Uanti afike ebusuku mangaprocesswa ngabo-11 wathi sengihlakaniphile ngalo sikhathi. Wafika ebusuku ekaluma kwangabo-11 ebusuku efuna ukuhamba nathi ngaso leso sikhathi. Wala waphetha ugogo wathi ugogo ngeke uhambe nengazi umntana ngalesi sikhathi. Efuna ukuhamba nathi mina ngokhetha bese impilo ngamali. Mina ngudala impilo ngamali. Noma efuna ukusithatha sobathathu ehamba nobani ehamba nobabushezi. Nenye indoda eyayidrive uCressid baba uCressid futhi eyayinehwanqa engazuthi iNazaretha leyo ndoda leyo wahamba nayo. Unokuza nalo ubuyi wafuna ukuhamba nathi khona ebusuku wathi ugogo yena kodwa phela ungawabhekile. wathi ugogo ngeke ngazi umntana ngihamba. Babe sebelandela. Okay. Okokuqala nje futhi angwethembi. Washo njalo nje igama agcina ngalo angwethembi. Suka lapho bahamba obani. Waplana usuku ukuthi okay right ufuna begibela ngosuku olukuthi. Sakugibela ngalolu suku ngoba kwakuyimina uma ubhekoma bewubhuti wethu omdala. Ube uyena wayekhona esikelezeni. Wathina wathi uanti uzosigeza. Wawuhlala lapha lo muzi wawulapha naphezulu kwesikhathi. ayizonikezana Ethu uzosigeza ukuthi ubaba washona. Washayiswa yitruck washona. Ngisho shashashasha. Thina sazi lokho thina Ngane wasitshela. zafika nalo. Amanje. Sazi lokho thina wasitshela ukuthi ubaba washayiswa yitruck. Ngempela Sikwazi ukuthi ubaba ngokungizwa ngithi indodakazi angiyithanda ukuthi washayiswa imoto la entomeni. akazaza kusho babekhona abantu abangumnyandi banambuzo wakusho umthetho ukuthi indle isifile akaza kusho lokho kodwa sekufanele ngithulo ukuthi sengikhulumela vele kongaseka ngicela wasazi ngaleso sikhathi ukuthi ubaba uyahamba. ngikwazi ukukhulumela lokho Ngoba ubaba egcina athini. Asikwazi ungakhulumi njengamanje silungisela ingane ephilayo umndeni ophilayo. Ngaleso sikhathi ubaba egcina athini. Wathi ngisuka la entomeni. Ubaba egcina athini ngaleso sikhathi wathi ngisuka la entomeni. Efike ebusuku sasibabelela umlilo nje sishisele mhlawumbe umuze eKhaloma. Sibona umuntu nje eqhamuka. Hayi sambe sombuka futhi lo muntu manje ngiyabona ubaba ngangimazi yena. Yilo mncane ubaba ngamazi. Manje siyambuka ubaba. Athi uphuma wakho ngithi ngikhona. Athi ugogo wakho uthi ukhona. Athi awungixelele yena. Acela ugogo uma akwazi ukukhuluma ukhubazekile. Khuluma ngasana. Hayi ngihamba ngicela ugogo futhi. Ugogo angabi nankinga nobaba. Ubaba uyamazi. Amzame indawo ukuthi angene endlini alale. Angene futhi ubaba endlini alale. Imali washiya nayo. Washiya no 150. Wathi batabami njengamanje sengiyahamba. Angazi noma sezongedlane impisi. Igama owangishiya nalo ehamba. Wathi angazi noma sezongedlane impisi. Kwathi tuku lapho ngoba sezwa ngabantu bakaMthembu emvuzane thina kuthiwa ubabona udutshubele la entomeni wena anti afoza usitshela ifile elidrongo. ingane yami Engicela ukubuza okunye. Wena anti mina ingane yami right ngicela ukubuza. Ingane ngashezi right. Kuthiwa right ubabasheza kasekho. Wayitshela ukuthini wena? Wayitshela ukuthi akasekho babweni. ubaba wazi ngayitshela ukuthini Wayitshela akasekho. ngayitshela ukuthi udutshule ubaba wazi. Okay. Thina kwathatha isikhathi esingakanani ukuthi usitshele ukuthi ubaba akasekho emhlabeni. Amafoni phela ayengabikho ngaleso sikhathi. Kodwa wakwazi lapha ekhaya. Wawazi. Phela kanganjiswa uyena lo shezi Nanga lelo langa wayengakhambi. Wawazi nawe kwamele uzositshela ukuthi babweni. phela msana ukubuza mina imoto bengenayo. Ubani ande bemdala. Mina bengathi ukuthi bengimdala nami ngoba nami bengishaya ngoba ngisho ukuthi bengihlala ehlathini nami bengihlala ehlathini. Msana ukuthi ngoba engasekho ushezi bese ngizocimezela ngabe niyamvusa phansi nibuze yena.
Ngezimbuzi. Nami angithi bengiphushwa ndodakazi. Angikho icala liselisele. Icala ngisehleli yini manje? Akaze ngibulala. Angeke ngize ngivuze ushezi. Ushezi. Angeke ngize ngivuze. Ushezi ufemuva nje. Angeke ngize ngivuze ushezi mina. Mina ngibuza wena anti wena oyinsila yami. Ngithi mina wathula wathini wena? Benginamfoni bengizothola ngithi ngizokwenza njani. Wawazi wahamba kanjani waze wayofika mina ngihambe ngiyogeza. Uphendule kahle wazi ukuthi lento iyisilonda ebuhlungu ungaphenduli. Wahamba kanjani? Ngale kathi wazi ukuthi ufuna ngihambe ngiyogeza. Wafika kanjani lana? Wafika kanjani kuthini? Angithi ngabe sengithola ngithi ngasajoyena ngayithenga imbuzi kufanele ngigeze ingane ngigeze. Kusho bani? Kwakusho bani? Kwakusho bani? Sasihlangene ngoba nokutuza wathi mana ukuphola kwena mabedla nokwenziwa lawo mana manje wafika wakutshela ukuthi nihlangene ufuna nambe nosigeza wengabikho ngani koyena lapha mabedla nezelana komasukashana nalokho masukashana nonezelana Mani wabala nje. kwakuwena usilandile kwamele senze njani angithi nayigibelela nani lo wasinikeza imali kona imali oyishiyayo Akithi yabodwa wahamba noshezi namshisa nahamba noshezi nawo bela ndokhetha. Yonke into nje yayenzeka noshezi. Uthi ufuna ubaba uMnyanda mfakazele la sacela fonela ubaba uMnyanda ukuthi imoto wathatha ufakaza ukuthini wathathwa iambulance. yabona iyo ngabe yayikhuluma usho ukuthi ubaba wambeka pho ukuze sikwazi yabona njengamanje izinto zimile kuthina Sacela ngithula Hayi lokho singakudedeli kusasa. Mahluleka ekusaseni sesingambuza. Yebo baba ayizwakali kahle le. Yebo baba kunokukhuluma la mayelana nomalume washona entumeni ngoba wawukhona. Kunombuzo wokuthi wabona ngesikhathi elimala wathathwa iambulance noma kwenzakalani. nakho emgwaqweni ngoba ngisho Bamthatha ngemoto ekhaya. yebo sami emgwaqweni Baya ngemoto noma ngebhala. Bathi ibhala ngoba ngisho ukuthi mina ngangigedekile nje ingqondo kodwa baphumyana wayekhona esebuya ke kambe wawusekhona nwebaba ebuya esibhedlela. Kubuya uJabile noShezi. Babuya bathini? Bathi ushonele endleleni esayisho. Engwelezana wafika kanjani pho? Awu baba sorry sengibuza wena futhi ihosi. Okay baba ngiyakuza. Bebabuya nalokho ukuthi ushonele endleleni. Kodwa khona ikhuluma abamtshela khona lokho baba. Abakusho sebe bathi ushonele endleleni kodwa uzohamba uyoshisela engwele zakhe. Okay ba. Ngesikhathi bemhambisile ngesikhathi ade bemgqube ngebhala bamuse stopini bahamba isikhathi esingakanani sebebuya. Ngesikhathi bebuya bexoxa ukuthi useshonele endleleni bahamba isingathi babuya nini. Kodwa babuya ngalo lelo langa. Kodwa sekusebusuku. Okay baba ngiyakuza. Webaba ngisacela ungicacisela kulokhu ngicela ukubuza ukuthi ugoga kaze eshoni kusisi ukuthi ucela ukumsiza emngcwabeni kamalume. Ukuthi ucela ukumsiza.
uthi ubaba uMyanda ngokumuzwa wami uthi babuya nempilo lethu shumi endleleni. Ukuthi iqiniso sisimetha kangena ngishoni. Eshowe wafike wangena esibhedlela ngendlela mina engaziyo. Emva kwalokho basibebuye bafonela kwagogo Siphayi. Kwathiwa lo muntu beshiswa kanjani ukushiswa empakeni ngoba eshowe kwathiwa ngangathi ngoba ubengasachami esinyeni. Ngoba wayengene eshowe bafanele abuyise bangene ezeshowe. Siyabonisana kakhulu. Mama sicela sikhulume ngayo. Uthi ngoba wayekade wayengajika mshendleleni uba ukuthi wayezeshonini. Mina ngicela ukubuza Imaneli, ngicela ukubuza mama. Yini edala ukuthi ngoba lento le yayivele ungayicabanga ukuthi iyoba nemibuzo eminingi njengomuntu omdala. Kwakumele vele uyazi ukuthi iyoba nemibuzo. Yini edala ukuthi ungayisukumeli yonke lento kusuka sonke lesi sikhathi ungafuni ukuligeza igama lakho uzudecide ukuthi namhlanje ngoba sekufike mina bese uthi uyikhala uthi cha ngingayi empangeni kodwa ungakazi uzokumela bese sekukhulumile ngoba sekufike wena bese sekukhulumile nomkhwenyana ngoba lento ke yakhuluma ukuthi umkhwenyana akiwena amabhuku awashisiwe hayi ukuthi ngoba ngudisanga ngoba sekufike wena angudisanga ngoba kufike wena. Bese ke kwakhuluma ukuthi umkhwenyana ufuna ukuthi uze bageze ngoba abaqala ukuyikhuluma leyo nto leyo. Wathi umkhwenyana uzosithatha isinqumo kuhlanganisa okuyiwe empangeni awuthi ngidisapha ngoba kufike wena. Mama sacela ukubuza ukuthi icala wadlula nakho usududule umuntu ecela. Wena mangafika amaphoyisa bafika amaphoyisa awuthatha kanjani lokho kwasha abamdubula ngabo. Yabona nje awungiphendule ngiyakubuza. Wasala lapha uqhasho Manje amaphoyisa bethu amaqhasha angahlala kanjani icala. Likhona lelo cala nasesho uzofika fule debwe lelo cala. Angithi ngiyakubuza kahle ngabe uyangiphendula ukuthi kwenzakalani hayi into ukuthi mawuthi afu amaphoyisa sesiqashe kuyawushisa. Cha ngingayi empangeni kodwa ungakazi uzokumela bese sekukhulumile hayi ngoba sekufike wena bese sekukhulumile nomkhwenyana ngoba lento ke yakhuluma ukuthi umkhwenyana akiwena amabhuku awashisiwe hayi ukuthi ngoba ngudisanga ngoba sekufike wena. Angudisanga ngoba kufike wena. Bese ke kwakhuluma lokho wathi umkhwenyana ufuna ukuthi uze bageze ngoba abaqala ukuyikhuluma leyo nto leyo. Wathi umkhwenyana uzosithatha isinqumo kuhlanganisa okuyiwe le empangeni awuthi ngidisapha ngoba kufike wena. Mama sacela ukubuza ukuthi icala wadlula nakho usududule umuntu ecela. Wena mangafika amaphoyisa bafika amaphoyisa awuthatha kanjani lokho kwasha abamdubula ngabo. Yabona nje awungiphendule ngiyakubuza. Wasala lapha uqhasho Manje amaphoyisa bethu amaqhasha angahlala kanjani icala. Likhona lelo cala nasesho uzofika fule debwe lelo cala. Angithi ngiyakubuza kahle ngabe uyangiphendula ukuthi kwenzakalani hayi into engiphendula. ukuthi mawuthi afu amaphoyisa sesiqashe kuyawushisa ngalo. Yini uqhasha? Angithi uqhasha lo muntu wathi mayeqeda ukumdubula wowisa phansi eminyango ekhishini. Babaleka wangena endleleni. Wangawubona zini? Ubani ongawubonanga manje ngisilima nangendlela ngicala. Hayi bona khona kubo. Angifulanga mnekala. Sikwazi kanjani singacelwa ukubuza mana sisicela usilinde bathi sisizwe lesingalazi udaba. To okwakuwena uphelezela umalume wena wawubona lo qhasha uwile. Zini wena wathi wambamba umalume esewile abahlala bangaphatha isikhathi ukuthi bephume kule ndlela babephuzela kuyona. Wena lo qhasha wawubona usuwile before amaphoyisa efika phela qala kumndeni angithi. Amaphoyisa bangabe afika wasuka kanjani ngebhara eyofika estobhini mangabe amaphoyisa afika endlini lapha. Amaphoyisa ngavuma lokho ukuthi umuntu nimthathe ngebhara nombeke estobhini lapha uzofika khona ambulance. Angithi wayelokho ekhaya mama ngisacela ngicela ukuyichaza le. Ngicela ukuchaza uma wathathwa ngicela ukubuza mangashona umuntu ngoba sila njengoba istobhi silapha yana. Amaphoyisa ngavuma ukuthi nithathe umuntu la edutshulwe ngebhara nombeka lapha.
Alikho into eningivimbela yona. Engavumana amaphoyisa ukuthi athathe umuntu ayobekwa ngebhara ekhona ngoba azolokho ethi kunalokho azokwenza indlela ukuthi agcine azini ukuthi uhamba kanjani ngeke ahambe ngebhara. Angisiboni awuqhwasha mina ngubona ngoba ngavele ngabe sengibaba ngithi umalume ngikhathi bamdubula wayephelezela mina umuntu waphuma aqala omele ubone uqhwasha nawo ngaphambi kuba ubone womana laba baphuma endlini. Mina ngase sengilokhu nje ngibambe kanje sengilokhu ngibheke kanje emsamo. Yabo iqiniso lelo ukuthi amaphoyisa akazi nje amaphoyisa evuma ukuthi ngathatha umuntu ngebhara avume nje thatha umuntu odutshuliwe ngebhara nihambe naye. Angeke bafethi yenzeke lonto ngisho singaya ukuthi Zina ukhumbule kahle ubona uqhwasha angazi. Awukwazi ukuthi umuntu osebenzisa uqhwasha ngento ecela ngakho ukubulala umuntu aphinde awuqathaze. Wayesekuje ubani? Hayi, uqhwasha nje umuntu wayekhona egcekeni. Shuthi wawuthukisa ngendlela owuthukise ngayo bese efika amaphoyisa. Abeke equla kanjani amaphoyisa ayisola kanjani umuntu omkhulu segcekeni azawuthola. afonela ubani nje khona nokwafonela. Ngazi nje amaphoyisa. Wafana wasiphayi Uba wena Yes. Azabheke equla amaphoyisa endlela athi Aphethe wawela eminyango lapho ngesikhathi kade edutshula wawela eminyango ngoba sonke khona nogogo kaMajola kukhona noba kumnyama. Ngoba ngoba kusho ukuthi abantu umndeni wawumningi wakhona ngisho abasenkandla wakhona ngisho yebo kukhona noba wayikhona ahamba nobabili nobathathu kwangababikho emndenini okuphelezela umuntu elimele namangazi ngangididelo kwakusasa kade siphuza vele kukuhle kujatshula. Manje kwasekuswelakele nokho yinje ukuthi kuthenge inkesi nebhodi yaqhitho ngoba phela kade kuzola kulazolobola manje. Kanjani? Watholobola nganje makuthiwa ngekho mali kahle. Akulotshwanga nama Kwasekuswelakele lokho kulobolwa akazange kuze kulobolwa. Babefika ngalelo langa naye umalume kade esahambile efika ethi uzele yona lento ezokwenzeka ngakusasa waseyadutshulwa kwase kungabe yenzeka lonto akhoma lobolo nje akalotshulwa lapha ya. Akaze lobolwe malobolo. nami lokho engakuzwa Yebo bona bafika ngendlela ukuthi kwahleliwe kuthwekuza amalobolo. Naye umalume kade engekho kulezo nsukwanyana wabe esefika naye ngoba ethi uzele amalobolo etsheliwe kade ngabe lesigame futhi nje kwenzeka mhlawumbe kwakulanga bo 7 bani kwakusese eli nje khona sekodwa sekhalele kodwa nje bafethi awekho amalobolo ake alobolwa. Awekho nje futhi amaphoyisa angawa kushuthi ngabe ngangasaboni ngaleyo ndlela ngoba ngikuzo amaphoyisa ngavuma nithatha umuntu ngebhara ezithamba nini la estopini na. Okay, dalelani angithi uthi umama wakho amaphoyisa. Ngithe mina amaphoyisa afika ngoba ngesikhathi sesimhambisa ngoba ngisho ngithi angisazi noma wahanjiswa imoto estopini nokuba mnyandise eqala ukuchaza ukuthi yibhadi ngoba nami ngangididekile futhi nami ngangakabi ngingaka ngoba phela lento indala ngiba ngitshela ngoba umnyanga ngoba esechaza ukuthi yibhadi usho ukuthi nje yiyo lento kube nje yes phela iminyaka iyahamba ungazi ukuthi wena ngelinye uzovukela ilokhuzana into ongayazi uboshebe into ongayazi. Okay, ngoba kuthiwa amaphoyisa afika awuthatha uqhwasha okusho ukuthi masinayo ipolice station sengavuka vele namanje ngivumile lasekhanye ngiyaqhwashisa khona ngivumile akuphiki konke lokho kusangayiwa vele ngivele sibuye empangeni kuye futhi nasepolice station. nangayiwe police station show Loba icala. lavuloba phela yibe engangibhalisa angithi mina engangikhona ekhaya ukhona noba kumnyana nangibuze noba kumnyana Akaze yisho indaba yamaphoyisa. Indaba yamaphoyisa. Hayi phela ngoba niyayisha angithi ayekho noba kumnyana baze bahlala uba kumnyana abahambanga ngosuku uba kumnyana ngesikhathi kudlula umaqeki. okay lento iphetha ngokuthini mina sengizwile uba umnyanda side lakhe nosisi ngiyalizwe side lakhe kahle kahle lento ayikho ngokuthi kahle into esiyifunayo thina ithambo uzoyiwa ebangeni ngibonaka kwashiswa khona sengiqedileke lapho ne-case futhi khona kuphi anaza yini phela kuzobuzana ukuthi laba abantu abasuke bengenamuntu lapho abashiselwa khona bese ngifike ngiyachaza ngiwasho amagama okusayinelwa khona. sebemhambisa lapho kulobhayi angazi ufuna ubuze khona wena lapha wena wasayina kuphi la ngasayina emabhukwini lapha ngesikhathi bengivulela bethi esakho emoshali lapho ayekhona yebo hayi esibhedlela kubekwa khona abantu emagazini ngathi mina indaba mnandi nami ngihleli manzonzwana kwasekuthiwa ngisayina ake sithi lento ithi ikanje uzothini nje ake ngithi kushuthi kusasa
sizokhethana ngoba phela ngeke sihambe sonke. Ukubalekile kumele sihambe sifike sazi ukuthi okay umama ufakazi uqinisile ukuthi ngoba phela vele kuzophuma lokho ukuthi lo muntu useke wafaka isicelo sokuthi uhulumeni akamngcwabeli umuntu. Kuzovela ngeke kuhlale ngaveli. Shuthi kumele sigcine sihambile kuze sikwazi ukuthi hayi umama uqinisile ukuthi cha wamshisela lapho. Bese kuba ukuthi thina silungisa ke leso simo ukuthi ulandwa kanjani lapho sixoxe sisheleze nanokuthi indlela ikhulunywe kahle abantu abalimele ngendlela uma enze ngayo ukuthi udaba angalibiki kahle engenzi kahle ngendlela. Sivuka ngolaka. Bese sibothi senza kanjani? Uvuka ngolaka mama. Into enkinga uvuka ngolaka awukhulumi kahle. Ngisho mshabe kuba sifuna ukubuza ini awuphenduli kahle uyathukana wenza ini lento ayikho right. Ayikho lento nhlobo. Ayikho angazi ngayichaza ngithini angazi ngayichaza ngendlela ebuhlungu ngakhona ma awukhulumi ngempela kahle awukhombisa ukuthi lento ibuhlungu futhi awukhombisi nokuzehlisa nje. Nokuthi uyayisola ngendlela owenza ngayo. Uyayisola ngendlela nokuvuma ukuthi ngenzi futhi awukwenzi konke lokho. Awukwenzi kanti ayifuneki leyo nto leyo. Ziyaqhubeka ziyalimala lezi ngane ezifisa ukuthola impendulo ngoba uthi ubhuti imile impilo yabo. Akuyeki phambili. Kodwa indlela owenza ngayo ungathi awuyisoli ngesenzo noma ngendlela wayihendlisha ngayo lento kusuke ekuqaleni. Ekubeni umdala kufuze ngabe nguwe ofundisa lezi ngane ukuthi mawulenzile iphutha uyalimela empilweni ngisho ngathiwa likhomba kangakanani ulimele ulilungise ithuba lisekhona. Ngoba ihlungu lento ehlakalele lezi ngane. Sikhulume ngabalikazi bakhe-ke ingane zakhe ibuhlungu. Ngoba akekho umuntu ongathanda umzali wakhe afihleleke ngomzali wakhe ngokuhamba kwamzali wakhe abe ne-information e-wrong. Bese umuntu obekade eyifihlile leyo nto uthi ngizama ukukhuluma naye avela avuke ngolaka. Yabona nje mama ngitshela noma kufuze abe kudala ngafa ukuba kuthiwa ngesukumele. Ezama ukungikhaphela ubaba lapha ngikhaphela khona kodwa ngizama ukuyisukumela. Kufuze abe kade ngafa. Ngoba still namanje uba ngihamba ngize ngifike la angithembeli lutho. Ngoba lapho kusuke ukuthi akangikhaphela khona uyangikhaphela. Kodwa ngikwazi ukuthi ngisindele ngaleyo ndlela engisindela ngayo. Engikubonayo mina ngibona ukuthi ikhetha futhi ake sineliseke kusasa. Ngokwezinye izinsolo zethu esizolayo ake siboneke kusasa. Mase kuyalungiswa lapha ekuthenini ke washisa ngoba yini kanjani noma engasezokubuzwa kulungiswe lokho ke. Ukushiswa komuntu ngoba kwakhona kumele sixolise kwalokho ukushiswa. Ngoba nakode nanini namuphi umndeni ngoba sibangaka abadala kangaze ngizwe ukuthi kuthiwa khona owashiswayo. Mhlawumbe angaze ngikuzwe. Lokho nje kukodwa kumele kuxoliswa kile usiko lwethu ukushisa.